أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Subhanallah. U-Allah subhanahu wa ta'ala uthini? Uthi ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Abanalwazi lwalento le abayikhulumayo ngokuthi uJesu wafa wafela izono zabo bambulala walenga esiphambanweni. Allah uthi bayakhuluma nje amampunge abanalwazi. Subhanallah. Illa ittiba'a dhann. Ngaphandle kwani? Subhanallah. Bayaqagela. Balandela imicabango yabo nje. Bayaqagela lento abayikhulumayo. U-Allah uyaqhubeka uyabatshela futhi uthini wama qataluhu yaqina subhanallah ngokweqiniso abazange bambulale u-Allah ufaka iqiniso maye tawkid emphasis u-Allah uthi abazange ngokweqiniso abazange bambulale subhanallah lalela-ke ukuthi kwenzakalani u-Allah uthini bal rafa'ahu Allahu ilayhi subhanallah kepha u-Allah wamkhuphulela kuye u-Allah wamsusa emhlabeni wamkhuphulela kuye khumbula u-Allah mayemtshela ukuthi inni mutawafika ngizokususa ngizokuthabatha ngizokususa U-Allah uthini? Wamkhuphulela kuye. Warafi'uka ilayya, ngizokukhuphulela kimi. U-Allah uyakugcwalisa lokho ukuthi barafa'ahu Allahu ilayhi. U-Allah uthi ngamkhuphulela kimi. U-Allah wamkhuphulela kuye. Wallahu azizan hakima. Futhi u-Allah unamandla uhlakaniphile. Futhi u-Allah unamandla uhlakaniphile. Subhanallah. Lalela-ke. Allahu akbar. Lapho ulokhuzana ese ese esevalelisa khona. Ngifuna ukuvulela lapho esevalelisa khona. Kuphi la esevalelisa khona manje? uJohn 17 ivesi ubani? John 17 John 17 Okay. Eku verse 3, John 17 verse 3. John 17 verse 3. Ukuphila okuphakade yiloku ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa. Yemuzwa uyaqinisa ngobunye bukaNkulunkulu. Bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Yezwa uyasho ukuthi yena uyisithunywa bazi uNkulunkulu yedwa bamkhonze yena yedwa nomthumileyo ubani uJesu Kristu ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze manje-ke ngikhazimulise wena baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babengabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho. Uzwile? Khuluma ngabafundi bakhe uthi benze njani? Baligcinile izwi. Baligcinile izwi lakho. Ngokuba Sebazi ukuthi konke ongiphe kona kuvela kuwe. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Uyezwa? Uyaliqinisa elokuba yini? Elokuba isithunywa, hhayi elokuba uNkulunkulu. Elokuba yini? Isithunywa. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona, ngokuba bengabakho. Uyamuzwa? Uyanikhipha nonke, ukhulekela labo anabo ngaleso sikhathi leso. Nina nonke nizibiza ngamaKristu namhlanje, unikhiphile ngoba akekho neyedwa umfundi kaJesu owayewumKristu. Igama lelo aliphiwa lelo. Uzohamba uyovula incwadi yeZenzo 11 ivesi 26 uzothola-ke ukuthi igama lobuKristu balithola kanjani. Kodwa akekho umfundi kaJesu owayewumKristu. Lalela-ke. Konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni mina, basesezweni bona, mina ngiza kuwe. Yabuza ubufakazi bokuthi uyahamba manje. Baba ongcwele, bagcine egameni lakho. Uyezwa? Hhayi egameni lami, bagcine egameni lakho, bi-ismillah, egameni lakho. Labo ongiphe bona, ngabalonda, akekho kubo owalahleka, kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kaloku, ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda, ngokuba bengesibo abezwe, njengalokhu nami angisiye owezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Abasibo abezwe, njengalokhu nami angisiye owezwe. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengaloko wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona ukuze babe munye njengaloku nathi simunye. Mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni ukuze izwe lazi ukuthi wena ungithumile wabathanda njengaloku ungithandile. Cabanga ukuthi kuzwakeleke manje. Akusekho okuningi manje esingakukhuluma. Sekukumuntu ukuthi yena ukhetha ukwenzani. Uyezwa noma akuzwakali. Ushilo vele uJesu wathi yingakho ekhuluma izaga ngoba uma ezokhuluma aqonde inhliziyo zenu zilikhuni angeke nize nimuzwe. Sengathi umdala angasivula amehlo asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.